Ubingelela ubaba udokotela, ubaba Wesizwe, ubaba uJabulile. Kuwumsebenzi wami ukuthi sithi sinikeze bonke abantu i-platform. Besilokhu sisho ukuthi azikho inyanga esingeke sizikhiphe. Inyanga esasiselele manje sisadinga ukuthola inyanga eyisitabane. Sifuna ukuthola inyanga ehlala ehostela, sesiyitholile ehlala ehostela. Sizama ukuprove ukuthi inyanga asiyona lento enitshelwe yona. Inyanga eziphila kahle neziphila kamnandi. Sinazo inyanga ezinye ezingakabi kule level yethu, but umuthi kade zawuqala ithonga alivumanga ukuthi libanike lento thina esinayo. Lena inyanga enginayo namhlanje isebenza emajalideni, kodwa kusalayo umuthi akona osemajalideni. Ngenzela ukuthi nazi ukuthi inyanga is not about cosmetic, it's not about celebrate. Inyanga into ebalekile umuthi azokunika yona. Sithi isiZulu idla inyama uye ukubuka inzipho zomqobo. Ukuthi usebenza emajalideni akusho ukuthi uzokunika amathuluzi asengadini. Lento azokunika yona ilento wena ezokusiza. Namhlanje sizocela ukuthi sibingelele. Angazi noma uyidube noma udube yini, akubingelele baba. Hayi, obingelela uNhlanhla Dube. Upho idube uhlanganaphi nalo? Angiphela ngimthende nje ukuthi ngibona nje Dube ethi ngimthende kumanje. Abakadube obani? Umbuyazi onzwakele. Yini bangaswazi bamaXhosa bayini? Kahle sisamaswati, ahlangene namaswati. Nikhona le South Africa noma nifike ngepermit lokunovuselela? Cha sikhona la eSouth Africa nje baba sikhona. Okay, khuluma nami mkhulu. Kukuphi emakhaya? ISandwede ekhaya le kwaSimamane. Mawushona nje koNhlangakazi. Wena uyakwazi ehlangakazi? Awu kakhulu. Ungakubona makuthatha ngithi umbukekezi. Ngithatha ngize ngiyokubeka baba. Okay. La eThekwini njoba usebenza kuphi? Ngisebenzela endlini yami la eHlabathini, kuthiwa iselindelane eNew Road eHlabathini. Abantu abaningi nje bangazi lapho nje kuthiwa uDube umthandazi. Inyanga mthandazi uDube. Okay. Njoba usebenza eJalidini, likuphi iJalidi osebenza kulona mkhulu? Ngisebenzela eHillcrest naseWestville. Uyijalidi lo muntu omnyama elendiya lomlungu la. Kahle ukuze ngisebenze eJalidini ngisebenze ngoba ngisuke ngalimala ngengozi yemoto base bangishintsha abelungu bangifaka ngala eJalidini. Ulinyazwa yini ubuntshontshe emoto? Ngashayiswa itekisi. Wenza itekisi ngishaya cha emsebenzini. Yakushayisa njani itekisi? Odle? 2016 kwakuyisekuseni nje ngemsebenzini. Wawungadlanga? Hayi no ngangadlile. Lento enibhebayo? Hayi lokho phela ngisuke ngibhemela amakhehla mkhulu. Akudakani lokho. Okay, asilungise spelling. Uthe umbuyazi noma uhlala kaMbuyazi? uDube. Umbuyazi uqhamuka? Umbuyazi Sithakazelo. Sithakazelo. Mkhulu, kunabantu abazobe beqala ukubona Mntwana Sethongeni. Lot D2555 New Road Lindelane kuphi lapho? Lindelane mongabe ugibela ama-taxi la emakethe uyakhuluma uthi uyakwandlanzi bese uchazela udriver ukuthi ngicela ungishiye eNew Road eHlabathini. Ikuphi emakethe? La emakethe mawusuka eBrea eCambridge ama-taxi amanye asuka la workshop aya eLindelane. Iyona ndawo engizinze kuyona kakhulu ke ngokomsebenzi wami. Okay. Nanokuthi forum mangabe ngiya kumlungu ngikwazi ukuthi ngibuye ngibe sekhala. Nabantu abaningi nje bangithola khona la eLindelane. Okay, mama befuna ukukufonela bakufonela kuphi? Abantu mebefuna ungifonela bangithola kwi cell number yami ithini? 079 30 37 636. Ama-taxi naphakathi emakethe kwenza kanjani aphakathi emakethe ngoba manje idayisa? No, ngibe ngisachaza mawusuka emakethe uyawela udlule eCambridge khona le ndawo ene police station ngale Claremont Rank alapho ama-taxi. Awasekho emakethe saseClaremont Rank? Angase Claremont Rank. Yedwa ngathi uyasibalekela nje. Ngithi ama-taxi ethu dokotela mawusuka emakethe eCambridge usuka straight uthi uya eClaremont Rank. Umuntu osuke emthatha manje usefikile eThekwini uzoza kanjani ngoba akakwazi manje? Ngimsendele ilocation yami. Okay. Ukuze kube lula ngivele ngithi avule ifoni yakhe ngivule ifoni yami ngimfake ilocation kuhamba azafike ekhaya. Kuhamba azafike. Yebo baba. Okay, mkhulu njengoba wenza lo msebenzi oSethongeni esikoleni wakwavela noma sakuhlola? Ngivelile nje kakhulu baba ngiqale phansi ngaze ngawuphuma phezulu. Umatric wakho wenze noma uphume kabani ngoba mfana uyaphuma? Ngifunde iPrimary ngaya kwisecondary ngaze ngawugcina eNombika. Bengifundele endodo konke. Okay, high school ibikuphi? Senombika konke bengifunde endweni. Nombika. Bakwazi khona kakhulu bakubiza ngoba bebengibiza nje ngolakhi nje Dube. Shuthi nje kahle ngomculo kodwa kulo mculo ogaya amakhambi. Mkhulu khuluma nami ngokwesonto. Ngokwesonto ngisayoni. Yena umsindisi? No ngisindisiwe mina ngoba ngikhonza izinto zethongo.
but lana okusindisweni ngiye ngathi ukuvela ngabuye ngabona ukuthi buye kungibalekise kakhulu lokho ngoba asikwazi ukuthi sibuye senze lokhu kwedlozi. Angisho ukuthi nabo benzabo kodwa nabo indlela labo abakholela kuyona. Okay, khuluma nami ke Mntwana Sethongeni. Abantu abafika kuwena lapha elindelana uhlobo lweni labantu asuke beza kuwena. Uhlobo oluhlukahlukene baba, abanye bayafika bezohlola lapha ekhaya, abanye bayafika, abanye uthothi umunye uyagula, omunye ushawe stroke, omunye uhambele umyeni wakhe, omunye uzofuna usizo mhlawumbe uhlushwa umuntu azwana naye, abanye abahlushwa yizilwane egcekeni. Baningi baba, inhlobo ezihlukene babefika lapha ekhaya. Khuluma nami ngiyazonyaza ngithakathe umuntu. Khuluma nami. nami. Nami ngiyazonyaza baba impela ke. Yabona ke lo nduku yami baba angidlali ngayo. Oyichaza mkhulu. Ngiyazengiyaza. Yabo le nduku engiye ngithi ngiyazonginyazayo angithakathi umuntu ngoba uma ngabe ngiye ngayiqala ngayisebenzisa ngayigeza ngagquma ngayo ngase ngichela igceke ngayo. Uma ngabe sohlangana emgwaqeni impela ungangena emotweni. Ngoba uvela ushawa uvalo lukweqe. Awubhekani nami. Even ngisho umuntu bekuthiwa ungene egcekeni wahamba lo muntu uyathutha imithwalo ahamba. Le ngcabo oyicaba umuntu lana eqolo zibe isiphambana ngasesinqeni ezayo. Lezo ingcabo ke mkhulu ke ingcabo ezivala izitha. Kahle kahle makukhona abantu abasuke behlangene ngawe bekhuluma mhlawumbe izinto kodwa wena ungazi noma umuntu mekhafula ngoba kahle kahle umuntu mekhafula ngomuthi dodela. Umuthi awuzi straight kuwena kodwa uqalwa yibhobo eqhamuka ngala ngemuva. So lezi ingcabo eziba isiphambano ke izona ezisuke zisifunge ezivala leso sifungo esisuke siza kumuntu. Asibonga kakhulu le nyanga engithe ngilande namhlanje enye inyanga engangakhuluma ngayo ngathi yahamba yobethela emzini umuntu emgababa athi nisambele kwawuqama. Ngifuna aphinda ayithi fahla leyo nto leyo. Awuyikhulume emkhulu lento leyo. Dokotela lokhu kwasemgababa ngangixoxela nje dokotela ngangazi uzongiveza la ku TV. Ngihambe ngawo usebenza komunye umuzi emgababa. Ngiqale ngangiyosebenza kahlahle imizi emithathu ngalo suku. Ngaqala eWestville. Ngafike ngenza khona ngasuka khona eWestville ngaye emgababa. Ngase ngibuya ngeza khona la eThekwini ngizolungisa futhi elinye iflat. Ngakusasa ngezwe ngifonela kuthi hayibo babuduke nakho sesiwelwe inunu la ngaphakathi endlini nawo nangempela ngithi mina izamana abantu benishayele yona nilethe la kumina ngempela bayishaya bayiletha kumina mabefika uqhamu kahle kahle uqhamu ke dokotela abantu bayakwazi ukuphendula abawenze ubumkhofu. So ngicathi kwakuyilumbe lalifakiwe kuona lwamuzi ke lokho. Ilumbo lelo. Ukukhuluma nento yakubethela. Ngempela usabethela noma mhlawumbe kunomngane wakho enihlangene naye nje ukusenza emajadini umfonela ukuthi hayi khona ufuna lesobethela khona. Mina mkhulu uma ungafika lapha nelindela nje bayokutshela abantu nje isiqulo sikhala impela ngiyayiqulela futhi. Anginawo umuntu ongisebenzelayo, anginawo umuntu mhlambe ngithi ngihamba ngizothenga la kunabantu abadayisa la mina ngihamba ngiye ehlathini ngiyomba umuthi khona. Ukukhuluma nami Thambe Mbongolo. Lo muthi mkhulu. Mkhulu uma ukhuluma ngalowo muthi mkhulu ngawufundiswa elinye ikhehla mkhulu lo muthi. Yabona lo muthi akudingi ngisho kuthiwa ngisho ngangafika kuwena. Uma ngabe ngikunikezile ngathi hamba ufike umba amakhona aba u4 ufake lo muthi ufaka amanzi. Lo muthi uthi uma uqeda ukufaka ugqibe. Kodwa ufuna uma usufaka lo muthi ufaka amanzi ulinda amanzi ashone phansi. Mayiqeda ukushona phansi lamanzi bese uyagqiba lo muthi uklina yonke into engaphakathi egcekeni kodwa ukuqeda kwawo la egcekeni uqonda straight kulo muntu wafaka into engasile egcekeni ngoba uyabulala. Angifuni ukukhohlisa ngalokho. Ake uchaze lo muthi lona njoba usebenza kanjena use u10,000 noma usubizisile? Hayi baba bengakawubizisi baba. Usewona u10,000. Kwesisikhathi ngiye ngubiza u10,000 kulabo abaseduze kwami, special la eThekwini. Kodwa mangabe ngiya kwezinye indawo le phesheya koGoli, Cape Town, hayi ngithatha u25 ngoba phela lapho usuku ungazobuya kodwa before ngufake lo muthi lo ufaka egcekeni. Ufuna ngiqale ngikuneze umuthi oqosha izilwane egcekeni ngoba nginomunye umuthi mina engiqale ngikuneze wona ozoqala usebenze egcekeni okhipha izilwane. Kuma ufaka lesi sikhonkwane ngoba ngingakunikeza lesi sikhonkwane ngithi hambe sifake kanti egcekeni lakho kwafaka izilwane. Lezi izilwane ifike lo muthi zingabe sakwazi ungabe usakwazi ukusebenza zokhahlele ngaphandle. Kanti ufuna siqale sikhipha izilwane egcekeni. Mkhulu kunomuntu abathi bayaxabana emsebenzini and kunomuntu afuna ukumxoshisa. Ngiyazo ngithathe into obuyele lapho. Hayi mkhulu wenza njani lapho? Mkhulu yabona le yanduku lena ethi ngiyazonginyazayo uma bexabana mkhulu.
leya nduku mkhulu once wafike ntambama wayithatha wayibilisa kahle bese uyayicwenga nibe ngale eceleni enye bese uyayithatha ukuthobe ngayo ukhuluma uthi ngithi ngiyaza mina nginacala namuntu kahle kahle lapho usuke uyithethelela wena ngoba usuke ungalwi namuntu futhi usuke ungasoli umuntu ngento ayiyona uyayithoba mawuqeda lapho bese uthatha lena usuyayiphuza usuphalazela kule ugeze ngayo usuthatha le nduku usuyochela lapha mhlambe la usebenzela khona noma ngabe ioffice lakho haya ngiyagaranta impela kuzokwenzeka loyo muntu lo impela obelwa nawe babayi uyothatha ikhwama yena okucela kanje ngiyazana ba bayigezelela le nduku hayi ukuthi dokotela ngiyaza hayi yanyazana ngempela yanyazana baba inyaza ngoma iyodwa nje inyaza ngoma iyodwa baba yabona abanye mangabe sebeyijika ngangayifundisa omunye ubaba ngithi hayi baba ukwenze le nduku wayenzena yena ake wagcina esenza ukuthi ithakatheke ngoba yena uvedane ethi ngiyazi usibani ukuthi akayilengise abantu beyilengise ke but mina angikwenzi lokho sebenza ukuthakatha bona ngoba mina kahlahle lo msebenzi uyisiphiwo sokuthi ngisiza abantu bakwazi ukuthi akukhona le elade njengoba siyona ilade ubani okusiza elade ngoba ususemsebenzini iladi baba ngizenzela mina nje umuntu mefuna ngiyomenzela iladi ngiyahamba nje ngifike ngimenzele ngoba iladi liyashiyana baba uma wenza iladi mhlawumbe umuntu usuke uyokwenzela umuntu ongenawo amandla ethongweni ukuthi akwazi ukuthi enze izinto zakhe zibe right kahlahle usuke uyocela ethongweni ukuthi ucela likhanyisele kulokho nakho kusuke iladi into esukwenza ngeenkuku yilati ke lelo sokulenza isikole mhlambe emsame le nkukhu nogodukana ziyozidla khaya no angihambi nankukhu mina baba hambi nankukhu mina nje ngifika lapha ngikwenzele ngiqede ngithatha imali yami ngihambe 8001 okay Nkulu lena yokuhlola usayenza noma usayiyeka ngiyakwenza impela nje baba futhi ngeke ngize ngiyeke ngoba iyona into eyisiphiwo sami nje engiyiphile lento yokuhlola uqala unememngaka bengila ko 14 years ngoba mina uqala kwami ukuhlola ngiqale ngokuthi ingene kakhulu lento ngokuthi bengithanda ukuthandaza kakhulu ngisahlala emakhaya ngihlala nobhuti wami endwedwe bengithi mangisesontweni ngivele ngiprofethela abantu bagcina abantu ke bona sebehamba ngale sebeze ekhaya ke manje sebefuna ukuthi bahlole uqala una 14 years bengino 14 years ingane yakho manje nememngaka ino 15 years manje yakho noma kuthiwa yakho cha uyempela ndutazi wami ngambona nje impela Nkulu khuluma nami kunabantu ababulela abantu kunabantu abahoshola izisu ubageza ngani labantu loyo muntu baba ngoba umuntu osuke ekhiphe isisu baba noma siphuphumile mina ngeke ngithi athenga inkukhu ngikhipha inyongo yaleyo nkukhu bese ngifaka emthini wami lo muthi wami usenza ngoshukela komhlophe ngiye ngithathe leyo nkukhu ngikhipha inyongo ngifake kulo muthi bese sifaka ushukela bese ngimthatha ngimuse entabeni afika akhulumeke lapho ukuthi ngigeze ithunzi lomntwana waphuphuma bese yageza ke ngalo bese ngimnika omunye ngithi ahamba afika iqume ngawo ageze ngawo phalaze ngawo lona unquma abantu ahamba ehlinza abantu lo osuke enquma umuntu ke loyo muntu loyo osuke enquma umuntu ambulala kusuke kudingakala inanzi kahle kahle kuleyo nto noma uthola umswane but umswane awunawo amandla kakhulu kodwa into esuke iride kakhulu embuzini inanzi ngoba inanzi iyona ekwazi ukuthi ngikhiphe lo amswane ophakathi bese nguhlanza nomuthi ke ngithi akahamba ageze ngawo ngoba kusuke sikhipha iqunga ngoba kuyenzeka omunye umuntu uthi wabulala umuntu uhlala noma ehleni nabantu sevuka yena ukuthi unamandla mhlawumbe uthi njengoba sixoxa nje dokotela mina ngithi dokotela ungazongitshela izinto eziphambana nami mina ngenza noma yini ngoba kusuke sekuvuka iqunga kulo muntu khuluma nami amacala ayakhulula ke wena hayi icala baba ngisabe ngalicala kodwa ukuthi angithandi ukuduma kakhulu dokotela ngamacala ngoba ngifuna lo wenziwa ngama spams wabaleka hayi dokotela asiphumeni kulo awufuni baphumula la emajele no dokotela ukuthi dokotela ukuthi asiyeke ke asikhuluma ngalo owenziwa ekhanda lentulo ukwenza lo ekhanda lentulo dokotela sengibakhiphe kakhulu abantu kodwa ukuthi angithandi dokotela ukuduma kakhulu ngokukhipha abantu emajele ngoba ngafundisa omunye ubaba I think it's 3 years ago ube inyanga ngala eMaritzburg ngamfundisa umuthi wamacala ukuthi hayi mawufuna ukukhipha umuntu ecaleni wenza kanje shuthi yena wagcina esedume ngalokho abantu sebesho ukuthi samba kubaba ubani kwakubaba kwakumzimele
elokhu abantu besho thina sikhishwe ubaba ubani ngelanga ababuya abantu bafike bamdubula angiwuthandi kakhulu umuthi wokuduma ukuthi ngikhipha abantu emajele khona ngiyakwenza umuntu mayesefikile kodwa angikuthandi kodwa nje ngiyamenzela umuntu ngoba usuke exakekile kodwa nje akufanele udume ngezinto engasengcono sidume ngezinto eziyaphambili ngokusiza abantu ngoba omunye umuntu uyamkhipha umuntu ekugcineni aphinde futhi one ngoba azi ukuthi ukhona udube yebo so umuntu omsebenzi kunomuntu othi ufuna umsebenzi usefaka ama CV wafaka i1 uyakwazi ukumsiza lo muntu loyo muntu wedokotela mina anginawo umuthi omsebenzi fanele ngichaze lokho mina nginomuthi wokuthi ngiclean wena ukuthi la usuku ufika khona ukwazi ukuthi uthandeke ngoba mangizothi nginomuthi omsebenzi kushuthi ngiqamba amanga ufuna lokho ngikucacisa ukuthi mina umuthi engiwusebenzisayo nginomuthi uthi ngiclean wena ukuthi entweni osuku uyifuna noma ngabe yini kodwa thandeka umuthi wepheqeza ukuthi ungashayeki loyo baba nginawo kodwa angifuni ukuyincoma kakhulu kona ngifuna ukuyincoma kakhulu kona baba kona baba ngiyawenza lo muthi wesibhamu kodwa angifuni ukuyincoma kakhulu kona baba Phela abantu abasomateksi sobefuna lapha basobelanda imali zabo hayi phela baba ngiyabenzela abantu kodwa lokho angifuni ukuduma ngalezinto ezinjalo baba kodwa izinto ezinjalo ziyabulalisa baba ngifuna lokho sikucacise njengoba izinyanga eziningi ziyayithanda ukuthi idume ngezinto ezingasile into engasile lokuthi mina ngiyaqinisana ngifakana umuthi wesibhamu lokho akulungile ngoba abanye abantu bagcina bekulandela ukuthi njengoba thina sifaka ngaka abantu bamba bayokudube beyolanda umuthi wesibhamu kona ngiyawenza ngiyawenza futhi mina mangabe ngikwenzile wami ngeke beze befike ngisho ukuzokushaya kanje dokotela ngoba bayothi beplan ukuthi bayeza kuwena bangagwazwa izibhobo endleleni baphenduke nezimoto bagcina bengafikanga lo wasesidulini yebo ngibuza dokotela 0793037636 eyabani le number inamba yami leyo baba utholakala isiphi isikhathi noma ngasikhathi sini ngisho ngisemsebenzini iyasebenza hayi valeki baba okay mkhulu sesivalelisa nje isiphi isikhathi ongatholakala mhlawumbe sokusenkonzweni akuchazela abantu mina baba isikhathi esiningi uma ngabe kupartner insuku ntambama ilapho engisuke sengibhizi khona nabantu kodwa ekseni kuyenza ngoba ngisuke ngisekubelungu kodwa umuntu mangabe efonile ukuthi uyeza hayi umlungu akabalekile kunomphefumulo womuntu baba ngiyahlala ekhaya ngisebenze lo muntu loyo ngoba kusuke ngifuna ukuthi ngisize lo muntu osuke nenkinga sibonga kakhulu obonga abadokotela bakwesizwe bajabulile uDube abanye abantu futhi engimamentorishayo uma uzothwala uzokwenza izinto ezimlingo uzomfica uDube la uma uyogezwa olwandle uzomfica uDube la awufike umgqibelo uzozithela kuyena ungaxolisi uma ufika uzozithela kuyena ngisho ungadideki asikwazi ukuletha abantu enzophinde futhi ekugcineni nithi sebedla imali zenu usufakile 5000 uDube akasayizi uDube ngumgqibelo usukela kumina engisho ukuthi niphephile yona safe hands asivusa amabhano asivusa izikemu into enginomsebenzi olutho Dube uthini kubantu usuvalelisa dokotela engingakusho nje dokotela kakhulu kubantu abantu bangeza abantu bangasabi mina angiyona lo muntu othi mayisiza umuntu ngithi hayi ngoba usukhokhile ngeke usasizakala ngizokusiza futhi ngiyayinikela ngomsebenzi ngoba lo msebenzi uyisiphiwo omkhulu angiyanga kothwasa mina mhlambe kuthiwa ngalala emzini umuntu isiphiwo sami lesimkhulu so lento ngiyinikela ukuthi ngibasiza abantu ngeqiniso okay siyabonga ngobonga baba wesizwe babojabulile ngicela ukuthi sinabona sihle sinabo umsomi abanye ngeke ngize ngibasho nje so emthuki angigcine la zawona na uzwane futhi uzwane senimbonile na uyeza nokuyadediza nje la khona baba ngiyeza ekhala nje kumanje Dube ngabe ngiyeza lapho ngizokuhleka nawe angihleki izwane naye siyabonga kakhulu ngoba ubonga abadokotela babesizwe babojabulile siyabonga